iBafana Bafana izoyiwina iWorld Cup kulonyaka. Wo, before ungijaje ima ngikutshene ngesibonakaliso sami engibe naso. Asigejeki isibonakaliso zami. iBafana Bafana kumdlalo wawo uqala neMexico. Lowo mdlalo uyoshintsha ngobani ngo-1-0. Lapho khona iMexico yobilida iSouth Africa. Kwathi makubeka ku-second half ngomzuzu ka-59. iSouth Africa iyokora igoli equalizer elokorwa ubani uFoster. Kuyothi ngomzuzu ka-88 lapho khona sobe sithole ikhona. Leyo khona leyo iyohedwa ubani umkwena ayifake phakathi sini ngobani ngo-2-1. Umdlalo olandelwa wethu nesiCzech. Alisweni sami lowo mdlalo uphele ngo-1-1. South Korea bengiyithemba kodwa bengingazi ukuthi sofika sidlile amahlanga kanje ngoba sithe nje sivula umdlalo kwabelishaya phakathi umfuke igoli lokuvula kwawu-1-0. Lo mdlalo sowubhekele ko-81 ukhoshe eqeda kumfaka nje uCross. Kwavela uCross nje wathola ibhola engaphandle kwebhokisi walishaya lapha ekhoneni yaphakama inkulu. Awina kanjalo lo mdlalo. Sithe masifika ku round 32 sidlale neColombia lapho. Umdlalo wakhona size sawina kuma penalty. Sithe masifika ku round of 16 lapho sithola iCanada. Sithe nje sivula umdlalo yabe isithi 1-0. Sahamba. Sithe masisithi second half sibuya nje iCanada sithi 2-0. Sifelele ehle ithemba kuthina sonke sawuma South Africans sathi yaphuma iSouth Africa. Kuthe ngo-60 minutes uApolisi wavela waqhamuka ngimazi ukuthi uqhamuke kanjani. Wathi khalasha ko-2-1 wahamba umdlalo wazofika ku-added time. Kuthe mase 6 minutes kulo 7 minutes o-ediwe sathola ikhona. Leyo khona leyo kufanele wafika uFoster nje wayithi khalasha phakathi kwaphela ngo-2-2 lo mdlalo. Saya ku-extra time. Sithe nje sifika nje uqala u-extra time. Angazi lo mfana umfuke uphinde waqhamuka. Wavele washaya intambo yegoli esinike u-3-2. Sawuwina kanjalo umdlalo saya kubani kuma semi-finals. Asifike kuma quarter finals kwashubana. Sifike sathola iNetherlands. Sithina ke score eqala sithola ipenalty. Uthe ngo-77 yabuya iNetherlands yasikhava ko-1-1. Uthe umdlalo mofika extra time saphinda sakora futhi. Lelo goli lelo igoli uReiners. Hamba umdlalo uthe nje sesijabule sesithi sadlula. Sekusele nje 1 minute iphele extra time. Awafika lo mdlalo Liverpool ubani yena lo wavela waqulela nje iheader embi evele yakhava ko-2-2. Sathi sayowina kuphi kuma penalties. Sadlula saya kuma semi finals. Kuma semi finals ke bekunzima ngempela ngoba sifike sahlangana nePortugal.